church history. uJohane ezolahlwa la isiqhingini akalahlwanga nje kuphela, waqale wafakwa ebhodweni elalinamafutha abilayo, wafakwa kwaphela 2 hours, bathi nabavula bacabanga ukuthi usevuthiwe, bamthola amafutha ebila kodwa yena ecwayiza phakathi kwamafutha. Lenkosi eyayinonya yaphinde yamthatha yamfaka edramini, umuzi waseRoma, umuzi wentaba, linemikhonto idrum, lamfaka phakathi, yalehlisa idrum linoJohane phakathi. Athi nafika phansi bacabanga ukuthi uSimon Smith, bamthola uJohane ehleli phezu kwemkhonto, imkhonto ingamenza ngalutho, ngoba akangeni yedwa, khona hamba naye. Church history. Induna iyayibambela ikhali lenkosi, ithi inkosi, uNkulunkulu walomuntu uyaphila. Ngokusho kwakhe kanjalo wahlwitha inkemba, wayijikijela enhlizweni yafa.